Nginompostoli Andile kaMajola la sifuna ukusho ukuthi 22 December sizobe sise Durban Moses Mabhida Stadium. Yes. Ila sobe sikhona kuyobe kufiwa. Mpostoli ositshele kwenziwani kahle? Bishop, the time has come. We've been saying ukuthi inkosi isithumile yathi asilobe nanku umyalezo wehubo siuqophe encwadini kube namagama okuhlabelela Right. kwaba necilongo levangeli. Yes. Bazalwane sememezela inkosi sayiphinde yakhuluma. That's right. Kuza incwadi uhambo lwamahubo. Lamahubo nahlabelele enkonzweni. That's right. Everywhere. Yes. 22 December. Moses Mabhida Stadium. Yeah. Siyayithula. Yep. Nama province wonke oma 9. Yeah. Aseningizimu Africa. Yeah. And neighboring countries. Yeah. The SADC region. Yes. With abantu abakhulu kakhulu esibahlonipha emphakathini kuyona yonke imikhakha yobuholi. Sifuna ukuthi ke kubantu abayilungiselele for a wonderful and a great time in the presence of the Lord. Praise God. La khona sizothi khona nelethi ihubo malazwakala. Izizukulwane mazifika Bishop zibuza azwafike lamahubo. Uthi Joshua 4. Yeah. Verse 21 and 22. Uthi Joshua zizwe ziwu-12 zakwa-Israyeli. Uma senifika la ushona khona imfuyo. Nifike khona nithatha amatshe awu-12. Amele izizwe zakwa-Israyeli. Bese ethi ku-22 uma benibuza abantwana benu ukuthi kwenziwani ukuthi awani la manje bese niyabatshela ukuthi umfula wawudlindwa uNkulunkulu wasiwelisa ngomhlabathi omileyo. Umbuzo wami ke uthi siyothini thina kwezizukulwane ezizayo uma singenalutho eqoshwe phansi? Asiqophe lokhu inkosi esinikeze khona ukuze abantwana bamenibuza nithi kwasho uMajola wathi sengithandazile ngiyakhululeka. Kwasho uMajola wathi sekudlulile konke sekuhlabelele. Kwasho uMajola wathi ulungiyengile ngayengeka ngisothambeni moyo ongcwele liphakanyisiwe njalo. So ileyo lesizoyenza ukuthi amatshe lawa Bishop ezizukulwane ezizayo 22 December yabe kumnyama eMabhida. Yazi Mabhida, get ready. Thekwini, get ready. Bantu baseThekwini, siyavota futhi uMajola unominathiwe kuma-crown. It's so wonderful and we're so excited. Inkulu kakhulu leyo. Siya eJohannesburg, siya eJohannesburg 24 November we're coming. Sizobe kumnandi uhlolo masa. Come and join us. Sizobe mnandi uhlolo masa. Join us. Abantu abavote Bishop uthi nje crowns 27 uthumela ku 34069. Uzothi crown 7 uthumela ku 34069. Angazi into benze ngama crown. Kumele kwano 7. Phelele kwezinto phela lokho. Nakho. Phelele kwezinto lapho. Nakho. Apostoli phelele. Yes. Bantu baseThekwini, bantu base-South Africa, uNzonzomane ngithi kunina asibona mhla 24 November 22 sibheke eMoses Mabhida ibandla will be there. Lika Kristu lizodumisa uNkulunkulu lizobonga. Sobeka amatshe. Sobeka amatshe izizukulwane. Namandla kakhulu ke le. Angithi uyabona Bishop amatshe awu-12. Izizwe eziwu-12. Amagethi omuzi kaNkulunkulu eJerusalema awu-12. Abafundi bawu-12. Ama-chapter awu-12. Inyanga esitshontsha ngayo yes-12. Ama-keys e-keyboard. Lalela ayikho zonke ingoma ziphuma kuno-12 keys. Athi ngibhini zonke ingoma ezikhona ziphuma kulo-12 keys we-keyboard. Lena ke yashoda enizitombela uBishop Nzonzomane ngathuka ngawe nesihlalo ngathi yini Bishop mina bengisayithatha ezweni manje ngiyichecka ngempela ama-keys awu-12 kunalabantwana labayana ekuthiwa lapha bencika uNkulunkulu ekuthiwa bawu-12 babemele izizwe ka-Israyeli. Lo 12 lo une-governance lo 12 unokuphatha leli hubo leli lizotshatha indlela eyaphambili
wozani emabhida mhla ka-22 December usekhululile umuntu kaNkulunkulu sizobeka amatshe. Sibeka manje kuzoba mnandi. Make sure ke ukuthi ke uyalalela uyasilandela Pastor i-social media platforms abazolandela kuwena bathola more details. Andile kaMajola on Facebook, Andile kaMajola on TikTok, Andile kaMajola on Instagram, Andile kaMajola everywhere. Kodwa futhi ngiyacela nimlandele noBishop Ntombela because Bishop Ntombela uyi-HOD, Head of Department ka-Mobilization. Yes. Uzobe fike emabandleni fike zona zonke indawo sazoba amanzi phansi. Uyabhujwa. Uzobhujwa kakhulu ngoba sicabanga sithi 24 kumakhaya 24 November. Yebo. Sithi 22 December. Yebo. Emabheki. Yebo. Siyadlula siya. Hayi yebo, umnyakazo weSouth Africa yonke neAfrica. Thank you. That's right. Andile kaMajola usekhona ufikile ukhalelekile strong ohlomangisayo nje ukujwayele liphakanyisiwe. So sisho njalo kuba mnandi. God bless you.